wasebumnyameni, ngoba phela nobumnyama bunomoya. Mningi imimoya ekhona lapha ngaphandle. Abantu bayagcwaliswa ngemimoya lapha ngaphandle. Abantu mase bengenwe yile mimoya bese benza izinto, uzwa abanye bethi bayothwasa, abanye bayokwenza zonke lezi zinto lezi, nabo bayangenwa imimoya. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Ngibingelele umusa nje, sibonga umusa, sibonge nothando futhi ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Bese ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message eKota 2 Media. Ngibingelele nje kuwo wonke umuntu, ngibonge futhi ngokuparticipate kwenu kukho konke nje, ni share, ni like, ni subscribe, ni comment. Siyabonga nje kakhulu ngakho konke lokho okuhle nikwenzayo. Siphinde sibonge kakhulu nangama channel members. Siyabonga ngempela enikwenzayo kuhle, kuyasiza kulomsebenzi esiwenzayo. Mhlambe ningebone ngoba nisekudeni, kodwa nje kuyasiza ngendlela eyisimangaliso. Ngelinye ilanga uNkulunkulu uyonibonga, nabanikelayo ke eceleni bade beqhamuka nje, siyanibonga. uNkulunkulu emuhle anibusise futhi nonke ngalokhu enikwenzayo. Konke nje kungukwenzela umbuso kaNkulunkulu, nokuthi lo msebenzi ungafi ufele ezandleni zethu. Ukuthi thina sasithunyiwe, thina sangenza lutho nje, sangafuna nokuyingena indaba yokuparticipate embusweni kaNkulunkulu, ukuthi kube nabantu abasizakalayo, ngoba abantu abaningi ngempela kusafanele basindiswe, basindiswe, bazane nenkosi uJesu, bafinyelele nabo ekulazini iqiniso. But ke ngilala phe ngikhona kwindaba engikhuluma ngayo nje, ngilokho ngiqhubeka ngayo, indaba ethi siyamdinga umoya ongcwele. Umoya wacishwa eindaweni eziningi, including nakuleli izwe esiphila kulona, wacishwa, abantu bangamfuna, okuyena esimdinga kakhulu, abantu bangamfuna. Even naseyinkonzweni ezithile akafunwa, angazi inkonzo i-operator kanjani ngaphandle kwakhe, but bayenza bona, asazokuningi, ngeke siyingene indaba yabo. But umyalezo nje uthi siyamdinga umoya ongcwele. Ngiqhubeka nje kuleyo ndaba leyo, and ngizokhuluma ke namhlanje ngama emblems kamoya ongcwele. Ngizothatha nje eyodwa namhlanje, which is a dove, ijuba. Ngizothatha nje yona ngeke ngikhulume ngale emblem kamoya ongcwele, evela umoya ongcwele ngesimo sejuba, simbone ukuthi sihlaziya kanjani le ndaba kamoya ongcwele njengoba simdinga. But ngiqala ngayo ngoba sinenkosi esikhonzayo ogama lawo nesiyilandelayo ogama lawo linguJesu Kristu, oweza emhlabeni enguNkulunkulu, wafika emhlabeni enguNkulunkulu. Ngiyazi abantu abaningi bangayiphika leyo ndaba leyo, but uNkulunkulu washiya amazulu onke, wehla weze emhlabeni, wafika wathatha isimo somuntu, wembatha inyama yomuntu, wafika waba yindodana, but enguNkulunkulu efikile emhlabeni. Uma ngabe ukuthi akudawutha lokho, hayi mhlawumbe kubheke nje ama video previous nabafundisi, ichazwa le ndaba, especially kulama episode nje, uthola ukuthi ngino mfundisi uPhelelani Khumalo no Baba Khanyile, ubheke nje lapho uzothola ikhulunyiwe kakhulu le ndaba ukuthi uJesu uNkulunkulu owehla weze emhlabeni. Ngiyazi kuyindida khona impela nje futhi kakhulu ukuthi unguNkulunkulu, kodwa futhi ukhuluma ngobaba osezulwini kanjani engubaba, kodwa futhi into kaNkulunkulu noma indlela kaNkulunkulu ayifani nezethu. Isho njalo incwadi, indlela zakhe iphakeme kunemicabango yethu. Thina imicabango yethu iyalimitha, ithi njengoba ngiyumduduzi ngila, angikwazi ukuthi ngathi ngila at the same time ngibe ngise-KZN, ngise-Gauteng. Akwenzeki indlela leyo yomcabango yomuntu, but indlela kaNkulunkulu, imicabango kaNkulunkulu ayifani neyethu, ingaphezulu, ukwenza kwakhe kudlulele. Uthi ela njengoba ngilana wena ulapho la ukhona, ubumlalele nawe, nawe
uthe la eAfrica ebese China at the same time ebese America ebese Europe all over akukho lapha angekho khona so ngeke size simlimite futhi silimite indlela zakhe but ake sibhekeke le ndaba njengoba ngisho nje ngithi sibheka kwinkosi yethu nguJesu Kristu eyeza yazozalwa emhlabeni yathi mangabe sifikile emhlabeni yathatha isimo somuntu yaba ngumuntu but ake sivuleke ngezwi engijwayele ukuthi ngivule ngalo elitholakala encwadini yezenzo chapter 1 verse 8 yona ezosipha umhlahlandlela ke lencwadi ukuthi sikwazi ukuqhubeka kahle ithi ku verse 8 but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you ngithatha nje upart A wakhona ngiyalazi leli verse liyaqhubeka mina ngiliqedelele ngiphelela la kula ngifike ngithole khona le topic ethi siyamdinga umoya ongcwele uma ngabe lithi iBhayibheli but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you okusobala ukuthi siyamdinga kumoya ongcwele ngoba uma ungakubhekisise iningi labantu li hungry for power and ngendlela abantu be hungry ngakhona for power nomubi uyayideliver ipower uyabanikeza ipower but le abanikeza yona eyasebumnyameni ile power ebukeka iyinhle kanti ayikho yinhle ilidele ekufeni and abaningi bakwazile ukuthi bayipossess that power ngokuthi ke thina semhlabeni we lack understanding we think bakhulu size sifise nokufana nabo size sicabanga ukuthi mangafana nozibani yobheke nje mangafana nozibani thinking ukuthi lokho abanakho abakuphethe kuhle kanti baphethe ipower yasebumnyameni ukube besazi ngaba sifuna ukuyifuna lento abayiphethe nabo ke futhi sebengenile kulobo umnyama bakubona bayazi futhi ukuthi bangene ebumnyameni akunzima ukulikhuluma leli qiniso ukuthi ningayifisi lento mina engikuyona kwamina ngifuna ukuphuma ngawafuna lawa amandla ngawathola but manje angisawathandi ayangihlukumeza bese ke nabo beact as if yonke lento inhle ihamba kahle kanti lutho lalela ngoqoqele akhona amandla eza ngoNkulunkulu amahle amandla angeke akugqilaze amandla azokukhulula uthi ubukade ugqilazekile athi mayifika kuwena bese utholakala ukukhululeka akhona eza ngoNkulunkulu that's why uJesu wayikhuluma le ndaba wathi bangamove eJerusalem until baze bagcwalise ngalawa amandla ngoba kube bamuva before bagcwalise ngalawa amandla bebengeke imission kaNkulunkulu bayiphelelise ngendlela efanele ngoba lo ndawo bebezothola amandla wrong bese bengayiphelelisi ngendlela efanele kwafanele bahlale baze bathole lawa and manje uthe ebayala ukuthi mabahlale uyaqhubeka uyachaza uthi futhi but mangabe sefikile umoya ongcwele nokwamukelisa amandla ngesikhathi umoya ongcwele sefikile phezulu kwenu amandla amahle amandla alungile amandla ombuso okukhanya amandla eza ngoNkulunkulu umoya ongcwele and umoya ongcwele kwahamba before uJesu ayikhulumela indaba umoya ongcwele noJesu naye kwahamba kwafika isikhathi lapha emdinga khona umoya ongcwele ake sibhekeke njengoba ngiyangachaza nje ngisaqala ngathi wafika yebo wathatha isimo somuntu wafana nabantu bonke but uNkulunkulu loyo wayesemhlabeni efana nje nabantu lithi uma ngabe ulifunda izwi lapha yana encwadini kaPhilippians ku chapter 2 mangabe ufunda lapho ko 5:6 lokhu wehla nalo lithi izwi likaNkulunkulu wathatha isimo so futhi nje angingayikhothi le ndaba avibaleke kabi ngicela ukuthi ngiyifunde Philippians chapter 2 ngiqale nje ku verse 5 ithi let this mind be in you which was also in Christ khona umqondo owawukuKristu uthi ke uma ngabe ekhuluma la umpostoli uPaul uthi lo mqondo mawubekini nani yimuphi lo mqondo 6 who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God ephethe isimo sobuNkulunkulu kodwa akazanga azibone ngazathi uphucwa amandla uma ngabe zehlise engalingani noNkulunkulu uma ngabe uyifunda nje ngeversion khona lapha ngeversion ye NLT ithi
kuverse 6, though he was God. Abantu abaningi bathi uJesu nje kwakuJesu kwangesiwo uNkulunkulu. Idinga ngempela ukuthi uhlale kuNkulunkulu, njengoba ngisho ngithi siyamdinga umoya ongcwele, umvumele eze, umvumele impela ahlale kuwena. Uyena ozokwambulela ukuthi ngempela uJesu weze emhlabeni enguNkulunkulu. Ithi nje uma uyifunda ngeNLT Philippians 2:6, though he was God. No, nje yebo wayenguNkulunkulu, though he was God. Yayizwa nje iyayicacisa, he was God. Ubani? nguJesu lo. He did not demand and cling to his rights as God. Akazange athi mayephila la emhlabeni athi ngifuna ama rights ami njengoba ngiuNkulunkulu ngila emhlabeni, ngifike ngiphile ngibe njengoNkulunkulu la emhlabeni, kubonakala ukuthi ngempela uNkulunkulu ufikile emhlabeni. No, akazange azenze kanjalo. But yiphi into ayenza azi kahle ukuthi unguNkulunkulu? Ithi verse 7, but made himself of no reputation, taking the form of bond servant. Yabona nje wathatha nje isimo nje sobunciko, and coming in the likeness of men, eza efana njengomuntu. Wathatha isimo sobunciko efana njengomuntu, weza wafika la emhlabeni, wahlala phakathi kwabantu laba nje ababembethela, bemthuka, bemshaya, bemenza yonke into. Kahle kahle into ababeyenza laphayana, babethuka uNkulunkulu uqobo lwakhe esemhlabeni. They didn't know. Babethela uNkulunkulu esiphambanweni, bengazi ukuthi yini le abayenzayo, bevumela lo moya wawo baphusha. Kodwa ke ngokuthi unguNkulunkulu vele, wawungeke umhlaba ukwazi ukugcina owadala umhlaba. Wahluleka umhlaba ngosuku lwesithathu, umhlaba wathi no ways, angikwazi ukugcina uCreator lo ongidalile mina bese mina ngimvalela ethuneni. Waphuma ephila, wakunqoba ukufa kwanqotshwa kanjalo. Ngani? Ngokuthi yena enguNkulunkulu, abantu sebembulele, waphinde wavuka eyindodana futhi kaNkulunkulu. Yebo wayenguNkulunkulu kanti futhi eyindodana futhi kaNkulunkulu, eze kuphephile emhlabeni. Ngifuna ukuthi si-understand nje le part yakhe uJesu Kristu ukuthi ungubani ela emhlabeni, ethatha isimo sobunceko, ethatha isimo somuntu ela emhlabeni. Simthola ukuthi ubukhulu bakhe bebungakanani, kodwa wayithoba, wazehlisa, wafana nabantu bonke ababekhona, ngoba wayezoletha ke manje indlela yokuthi thina sihambe kanjani la emhlabeni, sibukela kuye njengoba eyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Right, uma ubuyele emumva ezazi ukuthi ungubani, ngoba siyathola la ukuthi kuPhilippians 2 ukuthi wayezazi ukuthi ungubani, kodwa nje wayithoba, wathatha isimo sobuncebu, waba umuntu, wasusa wonke ama rights ayenawo, wawasusa, wafana nje nabantu bonke ababekhona lapho. Uyatholakala ke lapha kuMatthew ku chapter 3, uma uyiqala lapha yako verse 13. Uyatholakala ke lapha kuMatthew chapter 3, eya kuJohn umbhaphatisi eJordani, ebuye eGalileya. Bayefika lapha yana kuJohn umbhaphatisi, uthi ngizobhaphatiswa nguwe. uJohn okusobala ukuthi wayambulelwe ukuthi ungubani lo muntu othi ufuna ukuzobhaphatiswa yimi, ngiuJohn umbhaphatisi. Uyala uthi no, angeke ngikwazi mina ukuthi ngibhaphatiswe nguwe, yimina John umbhaphatisi okufanele ngibhaphatiswe nguwena, hayi mina ngibhaphatise wena, wena bhaphathisa mina. Uthi uJesu, hayi, kufanele lokhu ukuthi kwenzeke sikwenze ukuze konke kube ngokulunga. Hayi, uJohn wagcina esemvumela ukuthi kulungile angimbhaphathise, noma wayazi uJohn ambulelwe ukuthi lo muntu engizombhaphathisa ungumdali wami, but kulungile ngoba kusho yena ngizokwenza lokho akwenzayo. Ngempela wambhaphathisa. Asiyifunde le part le, ave ibalulekile since sikhuluma ukuthi samdinga umoya ongcwele. Verse 16 lithi, when he had been baptized emanzini. Some people bebebuza la ukuthi manje uma ngabe sithi siyamdinga umoya ongcwele, sidinga ubhaphadiso lukamoya ongcwele, kusho ukuthi asisawadingi inamanzi. The answer is no, amanzi siyawadinga nje impela
i-water kunomehluko, kune-water baptism ne-Holy Spirit baptism. Ufike wamukela uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Mawuqeda ukumamukela uJesu usukholwa kuyena. Kufanele ke manje udlule kwi-water baptism. Lokho ke manje kushuthi manje uthi wena uyongena kubhabhadiso, kushuthi manje uyolahla umuntu omdala, mawubuya kwi-baptism ubuye nomuntu omusha. Kushuthi manje uyolahla konke okudala ubuye uzalwe kabusha. That's why i-water baptism ibalulekile. Ngoba noJesu naye la kuverse 16 lithi when he had been baptized kwi-water baptism eqeda ukubhabhadisa uJesu. Mangabe uJesu wangena emanzini ebhabhadiso, meaning nathi kufanele singene kwi-water baptism. Nakho kodwa kwenzeka kuJesu Kristu. Akwenzeki kuwo wonke umuntu lokhu, kodwa kuJesu kwenzeka. Mhlawumbe bakhona abayifew abanye okwenzakalayo kubona, not everyone. But kuJesu nakho kwenzeka. Jesus came up immediately from the water, lithi masinyane waphuma emanzini. And behold, the heavens were opened to him. Amazulu avuleka kuye, for yena, to him, I mean. Bese lithi, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. 17, and suddenly a voice came from heaven, saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Ngithema ngeke ngiqale nje ngithi ukuveza ukuthi uJesu ungubani ela emhlabeni, kodwa wawasusa amalungelo akhe obuNkulunkulu esemhlabeni, wathatha nje isimo sobunceku efana nje nabo bonke abantu ababekhona emhlabeni. Weza wayobhabhadiswa efana nabo bonke abantu. Uma eqeda ukubhabhadiswa uyaphuma emanzini, masinyane mayephuma amazulu avuleka kuyena. And wawubona umoya kaNkulunkulu wehla ufana nesimo sejuba wehlela kuyena. Wawufana nesimo sejuba. Amajuba wasiwona umoya ongcwele. Umoya ongcwele wehla ufana nesimo sejuba. Why wafana nesimo sejuba? Siyazi sonke ukuthi ijuba nje le represent ipeace. Inyoni enepeace nje eyithulele ngenanxa engenzi lutho. Nomoya ongcwele unjalo, ungumoya wepeace, ungumoya wokuthula nothando. Wehla ke ufana nesimo sejuba, lithi wehla wehlela kuyena uJesu Kristu. Okusobala ukuthi bheka kuJesu enguNkulunkulu esemhlabeni waba indodana kaNkulunkulu. Wawudinga umoya ongcwele ehamba la emhlabeni. Uma ngabe inkosi esiyilandelayo ogama layo linguJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Glory be to God. Uma ngabe udinga umoya ongcwele, how much more thina simlandela singama followers akhe uJesu Kristu. Uma yena wawudinga, meaning nathi siyawudinga. Then uzibuze ukuthi amabandla kanjani lawa athi alandela uJesu Kristu bese bethi kodwa umoya ongcwele simfuni la. Akabani lamabandla. Kulungile, bayazibona. But na indaba, uma uJesu wawudinga, meaning nathi siyamdinga umoya ongcwele. And ebheka into eyenzekala kuJesu Kristu. Wathi uma ngabe usuwehlile wehlela kuyena ufana nesimo sejuba ufika wehlela kuyena. Lithi izwi lakhuluma ezulwini. Obvious ngobaba uNkulunkulu. Yebo yena unguNkulunkulu, wayesemhlabeni ebhabhadiswa, kodwa futhi enguNkulunkulu izwi laqhamuka futhi ezulwini. Livela kuNkulunkulu, kuye uBaba lo ayehlala ekhuluma ngaye, kodwa futhi nguye enguNkulunkulu esemhlabeni. I-mystery, ngiyazi ukuthi abantu abaningi izoba very confusing le ndaba. Ngithe indlela zakhe ayifani nezethu, nemicabango yakhe ayifani nemicabango yethu uNkulunkulu. Thina kwethu ku-limited, ikuba confusing le ndaba, but kuNkulunkulu there's nothing confusing. Akaconfuswa yilutho. Uyazi yena indlela zakhe, ubukhulu bakhe lobu obubonisayo ukuthi ngeke size simenze lutho unguNkulunkulu. No matter singathi silwisana naye kangakanani, ngeke siyinqobe leyo mpi eyokulwa noNkulunkulu because unguNkulunkulu. Futhi sidalwe nguye. Masithi silwisana naye, we are fighting a losing battle. Rather sisarende sibuye sibe ngabantwana bakaNkulunkulu sikholwe kuyena. Lithi ke izwi lase liyakhuluma lathi le indodana yami engiyikhethileyo nengithokozile ngayo. Ngithe uma ngabe ngikhuluma
previous messages njengoba ngilo ngisho nje ethi something umoya ongcwele ngathi mina uma ngabe umoya ongcwele efikile emntwini ngeke loyo muntu angazi ukuthi umoya ongcwele ufikile kuyena awuqageli ukuthi umoya ongcwele ufikile kuwe ayikho indaba yokugesa ukuthi I think ngesikhathi ngene emanzini ngoba noJesu wangena emanzini waphuma esebhabhadiswe ngomoya ongcwele I think nami kusho ukuthi ngesikhathi ngibhabhadiswa lapha emanzini ngaphuma sengcwaliswe ngomoya ongcwele but ibingekho into ephathekayo ayikho njalo into kaNkuluNkulu zine order zonke ziphelelisiwe futhi nje zinamandla nje azifihlakele futhi njengoba kwenzeka nje kuJesu amazulu avuleka wabona wawubona umoya ongcwele wehlela kuyena nathi uma sibhabhadiswa noma sigcwaliswa ngomoya ongcwele sizowubona sizokwazi angeke sigese ukuthi I think ngabhabhadiswa no you will know and futhi you'll be able nokuthi uphinde uquote from eBhayibhelini uthi mina ngesikhathi ngibhabhadiswa nakho okwenzeka kumina encwadini so ngoba uNkulunkulu akayilethi confusion he is not God of confusion he is uNkulunkulu weorder konke kwakhe futhi ukufakazela ngezwi that's why wasinikeza nje izwi uma kusezwini kuliqiniso uma kungekho ezwini ungakuthathi mina ngiyaye ngisho kanjalo ke nje uma ngabe ukuthi nje akukho nje ezwini noma sengikhuluma kangakanani uze ungakuthathi kodwa makusezwini kuthatheke ngoba kusezwini kusho ukuthi kuliqiniso wathi uma ngabe sewehlile kuyena wabona uJesu ngaphezulu kwalokho kwaba nevoice ekhulumayo ethi le indodana yami engikhethile futhi engithokozile ngayo ngithe uma ngabe ngikhuluma last lapha yana kwizenzo ku chapter 4 kule part lelandela njengoba nje eyandulela le ngemuva ngithe uma ngabe ngikhuluma ngithi kwizenzo ku chapter 4 ku verse 31 lithi wathi umoya ongcwele uma usufikile lapha babehlangene khona bekhuleka le ndawo ababekuyona abafundi bonke ababelapho bekhuleka lithi izwi likaNkuluNkulu le ndawo yazamazama ngesikhathi begcwaliswa ngomoya ongcwele that was a sign for them ukuthi bayagcwaliswa ngomoya ongcwele abaqageli lokho kwenzeka uma lithi izwi likaNkuluNkulu indawo ababekuyo was shaken kusho ukuthi umhlaba wazamazama lapha ababekhona kwaba nento yokushaka kuleyo ndawo ababekuyona ukubonisa kusho ukuthi manje baba neproof yokuthi yabona thina isikhathi sigcwaliswa ngomoya ongcwele nakho kwenzakala kanjalo noJesu uma ngaba wena wagcwaliswa ngomoya but you cannot ukulanda ezwini likaNkuluNkulu ukulanda eBhayibhelini nakho encwadini ngesikhathi kwenzeka ngigcwaliswa ngomoya ongcwele nalizwi elikufakazelayo kwenzeka kumina ngizothi mina uhlolelo yomoya ngenzeka kuba kusuka kaNkuluNkulu wasebumnyameni ngoba phela nobumnyama bunomoya mningi imimoya ekhona lapha ngaphandle abantu bayagcwaliswa ngemimoya lapha ngaphandle abantu masebengenwe yile mimoya bese benza izinto uzwa abanye bethi bayothwasa abanye bayokwenza zonke lezi zinto lezi nabo bayangenwa imimoya omunye umuzwe ethi ngangenwa umoya kagogo omunye ngangenwa umoya kamkhulu bangenwa abantu imimoya into ongathi asiyilandeke ezwini ukuthi kuphi ayikho ezwini ukukhomba ukuthi akusiyona kaNkuluNkulu kodwa yasebumnyameni edukisa nje umuntu okukaNkuluNkulu kuhambisana nezwi umoya uma ngabe uthi wangenwa umoya ungeke ukufakazele ngezwi ucheke lo moya ngempela futhi makungekho ezwini uxoshe lo moya kusikona kaNkuluNkulu okaNkuluNkulu konke kuhambisana nezwi kwizenzo ku chapter 2 wathi mangabe wehla umoya ongcwele kubafundi bakaNkuluNkulu lithi omunye nomunye wabona ilangabi lomunye ekhanda lomunye and lithi base beyaqala bakhuluma ngezilimi as a sign ukuthi ngempela manje bagcwaliswa ngomoya ongcwele noma ibaptism of the Holy Spirit yayibafikele in most cases umoya ongcwele mawufikile kithina in most cases not njalo but in most cases uthi mawufika kumuntu umuntu bese ekhuluma ngezilimi khona izilimi eziqubuka ngaphakathi kuyena as a sign of being baptized with the Holy Spirit but namhlanje sikhuluma nje indaba la
yomoya ongcwele eyi-emblem yejuba ufika kuJesu Kristu, uJesu egcwaliswa ngomoya ongcwele ufana nesimo sejuba, because umoya ongcwele unama-emblems amaningi, enye yawo yona ijuba edavu. Ake siyibheke-ke manje esefikile kumoya ongcwele esehleli-ke kuJesu Kristu-ke. Wawuzeleni umoya ongcwele? Wawuzele nje ukuzohlala nje and then nothing? No. Umoya ongcwele mawufika emntwini khona umsebenzi azowenza umoya ongcwele naloyo muntu. Loyo muntu kufanele amamukele umoya ongcwele, amfune, amamukele, amvume, avume futhi ukusetshenziswa ngumoya ongcwele, ngoba sithe mangabe sifunda kwiZenzo chapter 1 verse 8 lithi lelizwi leli nakwamukeliswa amandla uma umoya ongcwele esefikile kunina. Lamandla mayesefikile angeke akwenze uhlale nawe uthula uthi du ungenzi lutho. La mandla azokwenza ukuthi do something, nyakaza. Ake siqhubeke nje sibheke nje uverse 1 ka chapter 4. Sibheke uJesu esegcwaliswa ngomoya ongcwele. Lithi kuverse 1, then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. Na amazwi engifuna nje swabheke kakhulu. Then Jesus was led up by the Spirit. uJesu waholwa ngumoya eyakuphike manje ehlane eyolingwa ngubani? nguSathane. Ubani owahola uJesu ukuthi makayehlane ukuyolingwa nguSathane? Ngumoya. That's why kwafanele ukuthi uJesu aqale abhabhadiswe kuqala ngomoya ongcwele. Uma ngabe wabhabhadisa uJesu ngomoya ongcwele, nathi siyamdinga umoya ongcwele sonke futhi emhlabeni ukuze ezokwazi ukuthi asihole. And from lapho siyathola ukuthi uJesu wathi uma ngabe eholwa umoya ongcwele wahamba waze wayofasta ke manje esefasta leyo 40 days and 40 nights. Ufasta nje le 40 days and 40 nights uJesu was led by the Spirit esasifike kuyena, which is the Spirit of God, umoya ongcwele. My question kubantu abafastayo, I'm not saying ngizwe kahle ke this time around, I'm not saying abantu mabanga fast, but kulabo abafastayo ubani okuholile ukuthi ungene kuleyo fasting? That is my question. uJesu was led by the Spirit of God. Thina siholwa ngubani sihamba songena kuma 40 days and 40 night fasting? Ubani okhulumile kuthina? Ubani osuke ekhulumile kuwena ngaleso sikhathi? Uma kukhulume uNkulunkulu kuwe, noma uma kukhuluma umoya ukulida, then kwenzakala lento eyenzakala kuJesu. Meaning ke manje kuwena there is nothing wrong, ukuline right ngoba uholwa ngumoya kaNkulunkulu. But abantu abaningi bangena nje kuma fasting akekho balida, abantu bazilida bona nje. Bayihola. Athi umuntu nje ngizwa ukuthi angene kwi 3 days fasting, azihola yena. But uJesu was led by the Spirit. Ukhomba ukuthi lo moya njengoba usufikile, lo moya wamandla ofika phezulu kwethu uzosihola. Meaning ke manje you have to surrender yourself. Zidele wena. Hlala ulindele ukuholwa ngumoya kaNkulunkulu. Musuku uzihola. Abanye bangena kuma fasting bengakungamelanga bangene kuma fasting. uJesu waya kwi fasting wayeholwa ngumoya kaNkulunkulu. Uma kukuthi uholwa ngumoya kaNkulunkulu kulungile. Kodwa uma ngabe uthi awuholwa ngumoya kaNkulunkulu, then there is a problem lapho. Lithi uma ngabe ulifunda kwiRomans chapter 8 verse 14, lithi lelizwi leli, as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Shuthi as many ngobuningi balaba abaholwa ngumoya kaNkulunkulu bangabantwana bakaNkulunkulu. Angithi ke manje umoya kaNkulunkulu uzofika usigcwalise. Sigcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu. Sithole this baptism of the Holy Spirit. For what? Ukuthi azosihola, azosilida. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Shuthi ke manje uzibona kanjani ukuthi ungumntwana ngempela kaNkulunkulu? That's why mina ngiye ngathi uma ngabe ngikhuluma ngathi uma usugcwaliswe ngumoya kaNkulunkulu, angeke udawuthe ukuthi uzoya yini ezulwini noma ngeke uye.
The reason abantu beyidoubt leyo ndaba yokuthi athi umuntu yebo khona ngamamukela uJesu nami ngiyakholwa impela uyinkosi nomsindisi okuphila kwami, kodwa ke angazi noma ngizoya yini ezulwini. The reason umuntu esho kanjalo, it is because akagcwaliswanga ngomoya oyingcwele. That's number 1. Number 2, futhi akaholwa ngomoya kaNkulunkulu. Ngoba kube beholwa ngomoya kaNkulunkulu, ubengeka kudoubt lokho. Lithizwi likaNkulunkulu, for as many as are led by the Spirit of God. Mhlambe ngenze nje example. Uma ngabe wena uholwa ngomoya kaNkulunkulu, akutshela uNkulunkulu ngena ku3 days fasting. This time around ngena ku10 days fasting. This time around ngena ku40 days fasting. Angithi uyokuholayo, lokho kukuphi sign yokuthi you are a son of God. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. And uma ngabe uyindodana kaNkulunkulu, you don't doubt ukuthi uya ezulwini mawudlula emhlabeni. But uma ngaba uholwa vele ngomoya kaNkulunkulu, kunoma ngabe yini oyenzayo uzuhola wena, then ke manje you are in a problem. Angeke uzazi ukuthi ungubani wena. Uzosaba mhlambe nale nsindiso uhamba uyishiya endleleni ngoba manje kovela awuzazi kwawena ukuthi ungubani. Ukuze uzazi udinga umoya ongcwele. That's why ngithi samdinga umoya ongcwele. Sayidinga this baptism of the Holy Spirit ngoba manje uzosihola. Uyena ozokwambulela ukuthi uyabona ke wena ungumvangeli wena. Awusuthisha ungumvangeli. Omunye amambulela athi wena upastor. Awusumpostoli noma usuyena umprofeti. Omunye amambulele wena ungumprofeti. Yabona bayaholwa laba abantu, whatever bayenzayo bayaholwa. And manje baholwa ngubani? Ngomoya kaNkulunkulu. And lokho kubona each and every time uma ngabe beholwa ngomoya kaNkulunkulu kubenza ba understand ukuthi njengoba bengihola nje, meaning I am a son or a daughter of God. Clearly uma ngiwumntana kaNkulunkulu, ngingowendlalifa yasezulwini, kusho ukuthi ngiyezulwini mangidlule emhlabeni. Ubani thina osiholayo since usesikolweni ufunda, ubani okuholayo? Ubani okuholayo ukuthi thatha this lezifundo ukuze uzokwazi ukuthi uthole umsebenzi? Abantu abaningi bayithathela amakhozi athile umuntu eyichuzela yena, bengaholwa ngomoya kaNkulunkulu, beyichuzela mina ngifuna ukwenza this kind of a job ngoba umuntu ebuka ukuthi yabona mangenze lo msebenzi ngizoba very much respected, futhi ngizohola nemali eningi, ilife yami nje izohlangana. Iningi labantu, they were never led by the Spirit of God. Bazilida bona, abanye balidwa abazali babo, abanye balidwa ama-husband, ama-wives, abanye balidwa nje abantu balideka ngendlela eziningi, bengalidwa ngomoya kaNkulunkulu, bathatha ama-courses. Abanye bayasebenza namanje abalidwa ngomoya kaNkulunkulu, and ngikhuluma lapha ngabantu abangama-Christians. Abanye bekhona la emhlabeni, umuntu ulwela iposition ethile, utholile already umsebenzi yasebenza, but manje ufuna another position because kune promotion evelayo, uyayifuna this promotion and akaholwa ngomoya kaNkulunkulu, and this person is a born again Christian. As a result umuntu akhona ugcine ehamba indawo ezirong ngoba ufuna that position, ufuna ukuyibamba izingamluzi. Usehamba ufuna wenza ngendlela ezirong, ushiya uNkulunkulu. Lokho kumenza ke manje ukuthi axabane noNkulunkulu, aqhelelane noNkulunkulu, kanti kuba umuntu ebehlale phansi wathi ngidinga umoya ongcwele, ngibhadiswe, ngigcwaliswe ngomoya ongcwele ukuze azongihola, angitshele ukuthi ngiyithathe leya position noma ngingayithathi. Mhlambe ngiyeke ngoba mhlamba kuyona ipromotion uNkulunkulu angifuna kuyona, but iningi lethu sizoholile, siyazilida thina. Yabona nje abantu abafana noPaul. uPaul naye wazilida yena, wahamba wayofunda, wangena kwilaw, wenza yonke into. But that day babhadiswa ngomoya ongcwele. That day umoya ongcwele uqala umhola uPaul wadiscover ukuthi akasiyona ilawyer. Instead ungumpostoli, aphinde futhi abe uthisha kwabezizwe. And waqala ke manje wenza leyo nkonzo waze wayiphelelisa. Nathi it's not too late. Mhlambe kwabanye abantu ngezwakala ngazathi I'm being harsh kubona. Ngiyaxolisa uma ngabe kuzwakala ngaleyo ndlela, but it's not too late as long as usaphila.
usengalidinga lolu bhapatiso, usengakudinga ukugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele ukuze ezokwazi ukuthi akuhole. Nawe uzokwazi ukuzibona ukuthi ngingumntwana kaNkuluNkulu, this time around huyo ngiholayo, nguyena othi ungakwenzi lokho. Uthi sathi sacabanga ukuthi yazi ngifuna ukuthi mhlambe njengoba ngiyimi nje ngomduduzi kanje, ngithi yazi ngifuna lesi studio ukusishintsha, ngifuna ukusenza sibe kanjena, ngibhala izinto ezithile. Uthi usathi usana leyo mcabango leyo, yabona uma ngabe uholwa nguyena bese yena ekwenza ngoba inendlela zakhe eziningi akhuluma ngazo, athi uMoya oNgcwele not yet, don't rush, linda, ungajahi ukwenza konke lokho. Ngikhuluma kanjena nje ngoba ngeke ngaba nayo leyo mcabango leyo, kodwa wangenza uNkulunkulu, wangenza ngabona ukuthi khona into ebengifuna ukuyi-add lapha nalapha. Wathi wangibonisa nje futhi ukuthi ngingakwenzi lokho. As many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Asimvumeleni uMoya oNgcwele asebenze empilweni zethu, asivumeni ukuthi sigcwaliswe ngoMoya oNgcwele. UJesu wahamba waze waliqeda ibanga lakhe esemhlabeni ingoba wavuma ukuholwa nguMoya kaNkuluNkulu. Awuzange umhole kuphela ngesikhathi eya kwi-fasting, yonke into ayeyenza uJesu emhlabeni wayeholwa nguMoya kaNkuluNkulu futhi elalela izwi eliqhamuka kuBaba. Nathi ngokufanayo sidinga ukuholwa nguMoya kaNkuluNkulu, nathi sidinga ukuthi sithi esihola uMoya kaNkuluNkulu ebesilidela futhi kuJesu, sazane noJesu, ngoba uMoya kaNkuluNkulu vele usilidela ekutheni sazane noJesu. And-ke manje masazana noJesu sesazana noBaba, siyamdinga uMoya oNgcwele. Ngaphandle kwakhe so xabanisa izinto, sibhede, siphile life of confusion. Uzosho nawe ukuthi yazi angazi nje nokuthi ngiphilelani. Uzucabange nokucommit suicide, bekungamelanga ukuthi kuze kwenzeke lokho ngokuthi sizihola thina singabantwana bakaNkuluNkulu. Make singamcimi, simvumela sisebenze empilweni zethu. kuJesu waqhamuka uMoya oNgcwele ufana nesimo seJobe. Thina uzoqhamuka mhlambe kwabanye ngokufanayo nesimo seJobe, I don't know, but kuthina uqhamuka ngendlela eziningi ezahlukene. Lokhu ke sikuveza ngokuholwa nguMoya kaNkuluNkulu. Samdinga uMoya oNgcwele. Uma ngaba kwakamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, ngizokuncenga ngikucele ngithi it's never too late uma usaphila, usesenenhlanhla enkulu, most especially uma ngabe usalizwa lelizwi elikutshela ukuthi phenduka, yamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Uma ungeke umamukele tot uzungene ethuneni, uzoyisola man. Uyoyincinza ngale kwethuna, uyoyibuza ngempela ukuthi yini lento eyenza ukuthi kube nzima kangaka ukwamukela uJesu. Something that was so easy and simple. Ngomlomo you confess uJesu inkosi nomsindisi wokuphila kwami, ngenhliziyo uyakholwa uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, ngale kwethuna uyobuyibuza. Kodwa ngangiye endaweni zobumnyama bangitshela ukuthi ngeze izinto ezinkulu ezinzima ezisabekayo engizenza nakhona ebumnyameni, bengizenza ezasebumnyameni. Kodwa lokho kulula kangaka nokuhloniphekile okunokuphila kwengona phakade. Uyoyincinza manje uyisole, kube sekulate. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakhe. Igama lami ngumduduzi waShabanga. Siphinde sihlangane ngomusa weNkosi yethu uJesu Kristu mayivumile kwi-episode elandelayo. Amen.